Siyindaba engudini ukumalunga omphakathi eseXhobo, isenzo senyanga kule ndawo okuthiwa ilanda ilobolo layo ngodli, ekhweni layo eciwa ukuthi bayiganisele umuntu wesifazane ongabatholi abantwana. Isolezwe ngoMgqibelo lithola umthombo walo ukuthi umnumzane Mzika upheli Xabashe oyinyanga yaziwayo kule ndawo uvuka uMbhejazane wahamba nabaqaphi bakhe beyolanda ngodli izinkomo zelobolo e-high flat. Inyanga kuthiwa beyiciwa ukuthi umkayo unkosana Zethule Xabashe uma chamana akafuni ukumtholela abantwana. Kuvela ukuthi inyanga bekade icikwa ukuthi sekuphela iminyaka eyisithupha umama wayo engabatholi abantwana, futhi usola ukuthi lokhu kwenza ngababomu. Kuvela ukuthi bafike kubo kamakoti base bacela ukuthi-ke babuyisele zonke izinkomo abazishaya mhlaba elobola. Umthombo uthe ukhweni bavumile ukuthi-ke bakwenze lokhu. Ekhweni bamane behlisa umoya bavumela ukuthi-ke bathathe izinkomo zabo ezilishumi abekade bayelobele ngazo. Uchaza yena uqhuba umthombo ukuthi-ke ubaba kamakoti uthe akakuthanda ukukhuluma, ingakho ebavumelile. Iselweze lithole-ke likhulume nayo inyanga eyavumela phezulu ukuthi vele iyile ukuyolanda izinkomo zayo. Ichaza ukuthi-ke ibuze ukuthi uyithathephi inamba yakhe, wasechaza ukuthi-ke ngoba vele uthanda izindaba zabantu akavele ahlale odabeni. Uchaza ukuthi uyile ukuyolanda izinkomo zakhe, angeke phela azadlala umuntu wesifazane ongafuni ukuzala lesho kanjena. Intatheli bisimbuza ukuthi-ke ungani ecabanga ukuthi umkaka akuthanda ukuthola abantwana. Uthe waqala wamtshela ukuthi ucela ukuthi-ke bengasheshi bathola abantwana ngoba-ke usafuna ukuthi bahlale bodwa emzini wabo bakujabulela ukushada. Uthe kuthe-ke uma ebona sekuphela isikhathi eside angazali, wambuza umkaka ukuthi-ke kanti kwenzakalani. Wamphendula ngokuthi yena-ke ngeke azazale ngoba uyazivocavoca futhi akakulungele ukuthi angaba nesisi esikhulu ekubeni nomzimba omuhle kanjena. Uchaza unkosikazi. Inyanga ithe-ke lo wesifazane waze waphakamisa nokuthi kulanda umakoti wesibili kube uyena ozozala ngoba yena akasiyona inhlobo ethanda ukungalali ebusuku ebangelwa umsindo umntwana. Yena-ke kagana isilwane somuntu wesifazane, into ebona sengathi usana into nje enesicefo. Wazama ukukhuluma nabazali bakhe kodwa-ke nabo behluleka ukukhuluma naye. Uthe uyabona ukuthi suka amane-ke esidlalela nje uma ezithokozisa ngokucansi nomkayo ngoba-ke ukhona namaphilisi asola ngathi uyawadla. Isolezwe limshayele ucingo umachamane wavuma ukuthi kulandiwe izinkomo kubo, wathi lokhu kumphathe kabi. Udale nokuthi-ke bese liqashukile igoda phakathi kwabo bobabili, ayikho into angayikhuluma nomuntu omhlambalaze phambi kwabazali bakhe. Chaza uveza ukuthi bekade bevumile nomyeni wakhe ukuthi-ke baqala ukuthola abantwana okungenani ngemuva kweminyaka eyisikhombisa. Lokhu kucacele-ke ngoba kukhona izinto abekade efuna ukuthi aqede ukuzenza ngaphambi kokuba akhulele lesho. Kanjena uveze nokuthi-ke unguthisha ngokomsebenzi wakhe kodwa wale waphetha ukuveza ukuthi ufundisa kusiphi isikole.